Hayi, mina awunalo igoso wami. Baba wami ninjani na? Ngiyaphila. Hayi, ngicela ume phakathi kwey'nkabi nje ungadini, ume nje phakathi kwey'nkabi. Khona umbuzo nje omncane ngifuna ukubuza wona. Ayi ngeke ntunami, sengisho ukuthi kakhulu ingoma sobuwa. Ngihlale ngibuka nje njalo, akwenzeki ngingathandi ukunishutha. Ngiyaniqondanisela wena la endwangeni, hayi kabi. Mana-ke ntunami, iphumaphi lento yokuthi nje mina ngathi ngivele nje iy'nkabi zami ngiy'fake umqhele um zivesane nje ihlobe nje ngendlela ehlukile, ezinye iy'nkabi ihloba ngezinye izinto ngovala ungozi kanjalo. Ubani oqhamuke naso sitayela lesi? Awucabanga nje Namhlanje ubonge. namhlanje angikhulumi ukuthi angithule namhlanje. Okay. La enkaba bezongikhulumela namhlanje. Okay, uthe uthe lo ulokhu njani ungasho lutho wena thula nje. Hayi namhlanje ngithule du namhlanje. Cha noma kuba kutheni engingakusho. Kuphela nje kuba yikho nje ukucabanga ukuthi ewu Eh. ngimkhanga ngihlale ngicabanga okusha njalo ngihlale ngifisa ukuthi ngiqhamuke nokusha njalo. Ngiyakuthola, Ngaso ngiyakuthola. isikhathi mase kube kujwayela abantu ngiphinde ngizame okunye. Noma une role model yakhe. Noma It's une either role model. noma ngathiwa khona usagide noma akasagidi ubani kodwa ubukela kuye noma iqembu elibukela kuye masiza ngengezo nje. Amaqembu engibula kuwona iqembu la Juve elalidlala kahle kakhulu kule minyaka leyana kube Juve mgcineke. Khona umuntu ebengifisa umusho manje inkinga ngazi ngizokubuza kanjani ukuthi umusho lo muntu ngoba sengilizwe Omunye kakhulu. wesibili olandela uShaklas. Qedile ke ndinami. Ngicela ungitshele kabanzi ngoShaklas ngoba manje leli gama ngilijwayele futhi yabo khona okwake ngithi fahla ngendaba yokuthi hayi la engezweni. Hayi impela hayi hayi bekuboshele nje nogodo. Impela kunjalo mfowethu. Ngasho no ibona abantu bengisemncane mina begijima nje impela kabuhlungu. Ubona ukuthi benza into ebe-clean nami ngase ngijabule. Nathi isigodini singaphakama mhlawumbe ngokuthi sigeze nje sichophe sibe bahle. Mara nje nami ngonyaka odlule ngawabona amahehe. Nanamhlanje futhi ngiyawabona. Kuthini kuwe lokho? Eyi kubi kakhulu lokho kungenza ngibone ukuthi lokhu esisuke sikuzama singabafana ngoba phela sithathe indawo ngoba phela nje sihlangane sihlanze amakhanda madoda ake sizabe kwenza kanjani. Lokho kungikhombisa nje ukuthi shuthi ukucabanga kwethu ngathini kuyabonakala esizweni. Ngiyakuthola, ngiyakuthola. Sithi nesibhaxe enhlabeni ngeke ithe inyanga ungakhulumi lutho wena. Phela angikhonzile ukukhuluma kakhulu ngiyaye ngivele Uyenza nje kuphela. Hayi impela. Hayi vele sidaliwe so. Hayi impela. Yazi kufuka bani? Mfowethu, Kufuka bani? mfoka Mcineka mfowethu. Kufuka Mcineka. Yebo. Oh, ibuke ekhaya lento le. Hawu. Enye inkabi kuyadlala kuJuve ke. Usho kanje? Kunjalo. Ah, eh. Hayi ke asiqhubeke futhi. Ifike yafika namaswidi akhona. Hayi akuyiwe empini, akuyiwe empini, akuyiwe empini. Dankie siyabonga mfowethu. Azona.